Akunjalo nedi-ke bekungasona isikhathi sami lesi. Biningi impi ebila emva kwesiteji ngoba ungibona ngize ngingena manje. Bekuliwa ngase ngikhetha ukuyimela eceleni ngoba asibona abantu esinamandla sonke ukuthi mhlampe silwela ukungena. Sathi asilinde isikhathi esisonikwa sona so salinda sona saze sadlala. Nalokho-ke futhi siyakubonga ukuthi sigcine sigibelile. Kwale kancane ukuthi sigcine mhlampe sihamba ngenxa yokuthi besidameza ukuthi sibuze ukuthi singena nini sihlehlise. Since uqala unyaka umsebenzi uyeza i-album futhi since ngiqalile last year ukukhipha i-album yokuqala la khe ngisebenzela kakhulu nakulokhu ngiyathembisa ukuthi yezwe i-album nakhona ngizosebenza futhi hayi ngithi kanzima ngisuke ngingasebenzi kanzima mangisebenza nginalento ukuthi umculo ngiyawudlala so uzenzakalele ufike kubantu ngalendlela ufika ngayo nakulokhu-ke sengiqalile already studio sezikhona ingoma engiyifakile ngisazo-eda. Okay, bathi mimi ngihle bathi thatha zangena ku-2025 ungathuka isimanga embukeli weMashelela TV. Lo mcimbi usuqopha umlando engasho ukuthi-ke la sikhona sisemdletsheni ngomthandeni ngo-SK la ethenga phela kenza umcimbi wenduma ezulu yeyi kuyaqala ukuba nomcimbi ozothatha 2 days. Isikhathi ngikutshela njengamanje kubheke ku-6 o'clock kunensizwa ekade iphuma esiteji njengamanje esiqophe umlando kwanyakaza wonke umuntu okade sephethe ubuthongo wavuka wama ngenyawo uma ufika izolo insizwa ke siyazi ukuthi ka ifikile endimeni kaMaskandi yafika impela hayi ngithi ke kuhlehla ufudu mntaka baba bingelela mfowethu. Ngibingelela ababukeli njengamanje obingelela umafika izolo ngidabuka eMnambithi. Mfowethu uphume eReady Smith mfowethu nanku umcimbi ngiyacabanga ukuthi nawe mfowethu uyayiqala into kanje kuyasho ukuthi ngempela njengoba kumhla 5 manje umcimbi lokhu usuke ngomhla ka20 ngomhla ka4 namhlanje sokumhla ka5 futhi sesingene ngempela ku25. Singenile bhuti singenile impela. Ngokuncoma umcimbi wakho mfowethu ubumuhle kakhulu uhambe kanjani ngokwakho? Umcimbi kabhuti omdala onguza wethu la emculweni kaMaskandi uhambe kahle kakhulu. Ngiphinde ngiyibongele ngethuba ke engilitholile since ngumculo semusha osafika okwazile ukugibela eziteji ezinkulu ezifana nalezi. So ngiphinde ngimbongele naye ngokuhlabana ngengoma yokuhlukanisa unyaka. Yazi kunento engithusayo uyasho ukuthi umculo osanda kufika kodwa uthi uyabuka uzongena ngalesi sikhathi ngempela esingena amaqhawe abo ngoba ke namhlanje akuwona akumayelana namaqhawe kodwa lesi sikhathi ongene ngaso isikhathi esikhulu esibaluleke kakhulu kwabanye abaculi abangakafinyeleli kusibona wena njengomuntu osufikile emcimbini kaMaskandi. Kunjalo nedi-ke bekungasona isikhathi sami lesi. Biningi impi ebila emva kwesiteji ngoba ungibona ngize ngingena manje. Bekuliwa ngase ngikhetha ukuyimela eceleni ngoba asibona abantu esinamandla sonke ukuthi mhlampe silwela ukungena. Sathi asilinde isikhathi esisonikwa sona so salinda sona saze sadlala. Nalokho-ke futhi siyakubonga ukuthi sigcine sigibelile. Kwale kancane ukuthi sigcine mhlampe sihamba ngenxa yokuthi besidameza ukuthi sibuze ukuthi singena nini sihlehlise silokhu sihlehlise. Okay, asingene endabeni yomsebenzi uqalile unyaka usuku lesi5 namhlanje. Abantu mhlambe noma abalandeli bakho noma abathande bomculo waMaskandi ungathini kubo mhlambe kulo nyaka ukuthi ikuphi abangakulindela ngoba ngibonile even abaculi abaningi bebekhala ngawo ukuthi hayibo lo fanele nofikile ngathi impela uze kabi. Since uqala unyaka umsebenzi uyeza i-album futhi since ngiqalile last year ukukhipha i-album yokuqala la khe ngisebenzela kakhulu nakulokhu ngiyathembisa ukuthi yezwe i-album nakhona ngizosebenza futhi hayi ngithi kanzima ngisuke ngingasebenzi kanzima mangisebenza nginalento ukuthi umculo ngiyawudlala so uzenzakalele ufike kubantu ngalendlela ufika ngayo nakulokhu-ke sengiqalile already studio sezikhona ingoma engiyifakile ngisazo-eda ngiyaye ngifake ingoma mhlampe eziningana then bese ngiyahlunga mhlampe ingoma engicabanga ukuthi mina zingafika kubantu zibe yilento engisuke nami ngicabanga. So i-album iyeza iy'khathi zami zokukhipha kuba yibo abo May June.